Ngibha ngingena kule video nje bafethu, ngizale video kusebusuku, kodwa ngihlushwa isimo sokuthi akulaleki. Mina ke emculweni ngijwayele izinhlamba zakhona, sifikele kuzo sayijwayela nje, ngoba ezinye zakhona ziyasikhulisa, ijwayelekile ezisikhulisayo nje nezihlalo ezenza ukuthi ihlale si relevant ngaso sonke isikhathi. Cha, ngingena nje lapha bafowethu, angithokozile nge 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 video, engabe ivideo engabe yini kangizwe ungizwe bafowethu, ibhlungu lento ayenza kimi. Akayiqali manje, nango 2020 umuntu ebengimhlonipha, nango 2020 wayenza lento. Mangikhumbula kahle, kwakuzophuma album yami ethi Isiziba, wayihliphiza ingakaphumi, engayazi nokuthi izothini. Wayihliphiza, wayihliphiza, wayihliphiza. Ngicabanga ukuthi kwakuyi CD promo. Wayihliphiza, wayihliphiza ukuthi nje kube yinto ephelayo. Uthe mayiphuma i-album, kwayinhlanhla yokuthi ke umuntu akwenze ngendlela asikefisa ngayo. Yaduma ingoma yethu abakamelo, yadla abantu, kodwa yathatha isikhathi ngoba abantu babebelieve kulokhu ayikade kusho. Ake ngibingelele sizwe sakithi, lo bingelela uNjoko. Ngokokuzaleka ke, ngizaleka lapha endaweni yaseNkandla, eMshisandle, kungumathe la ngazalwa khona, ngakhulela khona ngenhlonipho futhi nangayo yonke indlela ongayicabanga. Njengoba ngihlonipha nje, ngihlonipha wonke umuntu okhona emhlabeni. Ngiwumculi ke, okuyisi isiphiwo, ngizothi isiphiwo sami, ngoba ngiqala ngokucula sengimdala nje, ngikhulele khona nengikwazi ukukwenza nenginakho, noma ngabe kuthiwa kudelelekile, kodwa ngikuthole ngawo umculo. Akaze ngisebenze mina, shuthi nje kwakuwubizo. Ngikhule ngaka nje, ngikhulela khona, akaze ngibe nazo futhi inkinga. Ngibha ngingena kule video nje bafethu, ngizale video kusebusuku, kodwa ngihlushwa isimo sokuthi akulaleki. Mina ke emculweni ngijwayele izinhlamba zakhona, sifikele kuzo sayijwayela nje, ngoba ezinye zakhona ziyasikhulisa, ijwayelekile ezisikhulisayo nje nezihlalo ezenza ukuthi ihlale si relevant ngaso sonke isikhathi. Cha, ngingena nje lapha bafowethu, angithokozile nge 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 video, engabe ivideo engabe yini kangizwe ungizwe bafowethu, ibhlungu lento ayenza kimi. Akayiqali manje, nango 2020 umuntu ebengimhlonipha, nango 2020 wayenza lento. Mangikhumbula kahle, kwakuzophuma album yami ethi Isiziba, wayihliphiza ingakaphumi, engayazi nokuthi izothini. Wayihliphiza, wayihliphiza, wayihliphiza. Ngicabanga ukuthi kwakuyi CD promo. Wayihliphiza, wayihliphiza ukuthi nje kube yinto ephelayo. Uthe mayiphuma i-album, kwayinhlanhla yokuthi ke umuntu akwenze ngendlela asikefisa ngayo. Yaduma ingoma yethu abakamelo, yadla abantu, kodwa yathatha isikhathi ngoba abantu babebelieve kulokhu ayikade kusho. Namanje ngifica ngisesimeni la ngikhiphe khona ingoma ezimbili futhi abantu abaningi bengakazi nokuthi ngithini. Yes, ngicule ngo Capitec, okay, kuyindlela yokucula, ngendlela umuntu ocula acula ngayo. Bagxeka abagxekayo, bajabula abajabulayo, kodwa futhi i-outcome yokuthi ngizothini ngempela kule album, akekho umuntu o clean no clear ukuthi ngizothini. Akekho nje osazi ukuthi nje uzocula thini. Kuseyilawo mazwibela nje, ingoma ezimbili kuyingoma eziwu14. Nganza kwethu, lento eyenziwa ngizwa ingiphathi kahle. Ngumuntu ohloniphayo, sengithi angisho manje, ayingiphathi kahle ngoba akaze ngibe nakho ukulwa kokudlala naye, kodwa yena akukho ukulwa okudlalayo. Umayelwa nami, ulwela ukuthi manje ungizwe ngaso sonke isikhathi uzama ukubulala mina. Ungizwe einganeni zami nasemndenini wami, ufana nomuntu okwa othatha umkhonto ezongigwaza ngihlele ekhaya, ngisho emndenini, ngisho ezihlotsheni, ngoba lento ayenzayo ayinhle. So ke mfowethu, sengithi angizoyikhuluma lento, ngizwe ukuthi lento yenzayo mfowethu ayingiphathi kahle. Angazi ukuthi ngakonani. Uma ngale mhlawumbe kunecala, ungitshela ukuthi la ndoda wangona, wenza u1 no 2. Angikhumbuli nangelilodwa ilanga ngikona mfowethu. Mina abantu angiphila nabo nabantu abangaziyo bangazi ukuthi ngumuntu oyihlonipha kangakanani, nobahlonipha kanjani abantu, nobazisa kanjani abantu. Ngisho kude ungikhuluma kabi no nongithukayo nonjani njani, akurong ke ukuthi abantu bengakuzwa. Uma bengayizwa into oyenzayo, ngoba sicula nje, asiculeli ukuthi sithandwe yibona bonke abantu, siculele ukuthi abanye abantu basithande, abanye futhi bengasithandi. Ngeke ke kwenzeke ukuthi uthandwe yibo bonke abantu. So ke lento ayenzayo uNgizwe ukuthi azongikhuluma ngingaze ngisho lutho kuye, ngingaze ngenze lutho kuye, naqale wangigubha uNgizwe, wangigubha ukuba ngize ngigcine manje ngingasazi ukuthi lo muntu ngiyamhlonipha, kodwa manje wangigubha, wakhuluma amagama okuba yena yonke into ayenzayo uma ikhuluma ngami kusuke kuqeda ngami, uzama ngayo yonke indlela kube kuthiwa kuya ngaye mina ngaba ngisa exist. Mina ngizwa kaze ngiyinake impilo yakho, njengoba nje impilo yakho kade usubuke kuwumuntu ongcono emphakathini, waphinda futhi wena ngokuba yilento oyiyona wabuyela kulolu taku okulo njengamanje. Akaze mina ngize ngiyinake leyo nto, uyabo. Abantu base bekumukele, bekuthanda mfowethu, waphinde wayibuyisela ngale ndlela oyiyona. Akaze-ke futhi ngihambe nginaka usizo lwakho mina onalo njengamanje ukuthi ngizongena empilweni yakho. Uma ngiyihluphekela mfowethu, nginosizo lwami, akunankinga, kuyeke ngihlupheke mfowethu. Kodwa musukwenza ukuthi uzothatha iphalishi ley'ngane zami wena njalo ngaso sonke isikhathi ufuna ukuzolona. Ingoba ngenzani kuwe? Ikuphi lokhu mhlambe ke okubi okuyisona engakwenza kuwe nokubona ukuthi kufanele ukuthi wena ngaso sonke isikhathi ulwisane nento yami engiyenzayo? Akaze ngunaka, ngunaka nje, uyazi ukuthi ngikuhlonipha kanjani, kodwa lento oyenzayo mfowethu ayiyinhle kahle. Lokhu ngifuna ukusho isizwe sizwe ukuthi inhlonipho enginayo ngawe mfowethu iphelile, futhi ngiyafisa ukuthi sihlangane, ngoba la siyohlangana khona uyobona umuntu ongazange umbone. Uma ukuthi kufanele ukuthi ngife noma kuphele ngami emculweni, ngiphelele ukuthi bengilwela ukuthi wena uyangibulala, kuzokwenzeka lokho mfowethu. Angifuni ukuqamba amanga, akaze ngibe nayo inhliziyo embi, kodwa wena akukho kube ngengikwenze kuwe mangubona ngamehlo ngibonana nawe, ngoba lento oyenzayo kimi ayimnandi futhi angiyifuni, ngoba akaze ngikuthinte mina, akaze ngikusukele, akaze ngisho lutho. Funa wazi ukuthi ngizwe wena uyisitha sami sokuqala mfowethu kulento oyenzayo, ngoba akaze ngenze lutho kuwe, msunu kanyoko. Ayikho into engangayisho kuwe, malebe kanyoko. Lento oyenzayo iyangicasula mfowethu. Funa ukwazi ukuthi mina ngiyindoda mina, futhi la siyodibana khona ngeke bumile utshani mfowethu. Ningixolele uma kukhona la ngikhuluma, kodwa into iyangihlukumeza emphakathini, ngoba akukho engangakona ngizwe uma ngicula mfowethu ngingakuculeli kahle, ngiyeke mina. Kade kwasangithuka abantu, abantu bahlala besithuka mihla namalanga, kodwa lokho okwenziwa yilo ukuthi athi uma esexakile empilweni afuna ukuvuka ngathi ngamagama abantu. Ibuhlungu lento yenzayo, ibuhlungu lento yenzayo, ibuhlungu lento yenzayo. Ngiyindoda nami, nginey'ngane njengoba nawe uney'ngane. La siyodibana khona mina nawe mfowethu, angifuni ukuqamba ma, anginawo usawubona wakho, msunu kanyoko, angeke ngize ngibe nawo nje usawubona wakho. Ningixolele la ngiphunywe wakho lento akaze angisuyi ngumuntu ohlonipha kabi, ngihlonipha wonke umuntu okhona mina emhlabeni. Engikwenzayo uma ngakuthandi wena kuyeke, kuyeke nje, mangathi unake nempilo yakho ngale ndlela ophila ngayo. Akekho ufuna umuntu okhweshini, akazungizwe ngikhweshini indlela ophila ngayo. Ngiyindoda mina, nginey'ngane, nginomndeni, nginomfazi lotha anginayo, nginayo yonke into ngayo enelisa mina nengamandla ami, kodwa akazungizwe mina nginaka into yakho. Ngiyakucela mfowethu, phuma kimi, phuma kimi, ngoba mhlambe soba umlando sobabili la sodibana khona. Phuma kimi, msunu kanyoko.